Ngibona ngathi njalo masikhuluma ngento ethinta uKhuzani namanye abantu abaku-TikTok nako-YouTube, abantu abanjengoMfowethu News, ama-supporter asemdletsheni, abathandi bokuqina bakamthandeni Gcokamaelisha. Kune-video engayenza maybe manje is more than 4 weeks or 2 months ago, angikho sure. Ngathi mina before i-23 or i-26 zika-August 2023 bekwenzakalani ngoMthandeni SK, uphi umlando wakhe. Ngayibeka leyo challenge leyo ukuthi what happened before that. Izinto zashintsha ngoba nakho sekunombuzeni, ngoba nakho sekunolwa, ngoba nakho sekunoMahu unomcebo Zikode, kwaseke kubikwa-ke no-Smirnoff. Ngabuza lo mbuzo lo ukuthi what happened, ubani bephethe igame all along ngesikhathi kunzima. Akekho mhlawumbe okwathatha leyo opportunity ukuthi angiphendule ngama-facts. Yonke into besitshelwa yona, besitshelwa ukuthi ama-views ayathengwa, ama-streams ungayithenga lento, but as soon as kuthiwa Paris, as soon as kufikiswa ama-account abantu be-streama olwandle okulu, now suddenly ama-views awasathengwa ngoba manje sekubhenefitha labantu enibathandayo. Ngacela ukuthi most of the YouTubers bangakufihli ukuthi bona ama-interest wabo imaphi. Ngiyabona nje enye insizwa laphana ewumfowethu News ikhuluma iziyagegetheka laphana iveze lo mhlathi, kodwa kusenevidiyo engaphendulwanga muntu. Le nto ngizoyikhuluma sengiyiphinda-ke manje. Ngathi ngiyezwa nikhuluma ngama-monthly listeners, nikhuluma ngama-streams. Ngabuza izinto ezimbalwa. 1, ngathi iyiphi i-album ku-YouTube eyathola 1.8 million views ngosuku oli-1 except kaKhuzani? Angiyitholanga impendulo. Ngabuza ukuthi iyiphi album eyathola 6.4 million views nge-7 days ku-YouTube except kaKhuzani? Angitholanga lutho. Ngabuza ukuthi iyiphi i-album yokuqala ngqa eyathopha kuma-iTunes kuze kube namhlanje beside kaKhuzani Ahlane Ney'ngane? Angiphendulwanga. Ngaphinde ngabuza omunye umbuzo othi iyiphi i-album eyastreamwa 500,000 streams ku-Spotify beside kaKhuzani, because kaSmirnoff yashaya 414,000 wama-streams or 417,000, angisekho sure. Ngathi iyiphi eyashaya 500k? Ayangaphumi i-answer. Ngathi iyiphi i-top album week number 3 ngoNovember laphana ku-Spotify beside ekaKhuzani album? Ayikho. Iyiphi album within a week okwaba ney'ngoma ey'mbili ezashaya ama-million kwi-album eyi-1? Akuvelanga mbuzo leyo. So nina nibheka lento uKhuzani angaveli kuyo. Yini phona imphiko uKhuzani ukuthi uyinkosi? Yini imphiko ukuthi uyinkosi yamaqhawe enu? Yini nilinde kulento le uKhuzani angaveli kuyo, angekho kuyo? Uma evela kuyena ayiphika loo nto leyo. Uma engasaveli yiyo seniyiveza phambili niyidumisa. So ama-channel anjengoMfowethu News namanye amaningi ayiphushela i-propaganda yawo, ayiphushela i-agenda, ayiphushela i-narrative eyawo, ayisusa yona emqondweni wabo. Yiwo lawa enza ukuthi kube nje. Kodwa asiwabona ngalikhalo uma nezinto eza-achieve uKhuzani.
awakhuluma awakuvezi. Kumanje uthi kuno live kade wenziwa uKhuzani ewubhimbile. Ngoba yini? Khona le ngoma umthandeni awuyicula le enqotho. uSweet Golova ebhimba ingoma yakhe ebhalwe uye. Engaqali wayibhimba Spring Picnic Gcwalisa. Ingoma yakhe ebhalwe uyena. Wabiza abantu bazoyifeatureisha ingoma. Igoshi featuring Mahuwa. Yabhalwa uyena. Uzoqhathanisa nengoma esesontweni lebe iculo uKhuzani. Ubumbona uyakitazeka. Umfethu News ngathi beqatshulwe intombi akade asayishela. Umbona impela uzwa kahle. Ezo comparison nje umbhede nje umsangana. Ngiyohlala ngisho lokho, ngiyohlala ngikhuluma. uKhuzani akusadingi ukuthi enze anything emculo kamaskandi. Lokho asakwenza uKhuzani kwanele. Akusadingi ukuthi aziprove to anyone. For over 15 years uKhuzani wenze okukhulu ekuphinda ekwenza over and over again. Unamaculo amaningi ku-YouTube anama-millions. Unamaculo amaningi lapha ku-Spotify anama-millions. Unama-trophy iy'ndondo more than 20 or 21. Ningi imlando ayiqophile. Imicimbi ayivalile ephezulu. Wawina ngisho nakuma-DStv Awards. Maybe anikwazi lokho. Uye umuntu behambela ama-interview kakhulu lapha kuma-radio nawesingisi ama-TV stations. Left, right, center. So, ikuphi lokho enikuphikisayo, lokho enibambele kokho. Because ngiyabona ukuthi ayisekho into eniyikhulumayo. Isinje kuma-streams, akusekho kunye. Futhi kule 2 years le, because ngo-August kube kuhlangana 2 years. If le 2 years ayikho, yini i-history ekhona-ke? Ngingakukhuluma. Futhi yonke impilo yenu i-basically last 2 years. Iyona enijaja ngayo uKhuzani. No. Ayisebenzi kanjalo nto leyo. uKhuzani whatever ayi-achievile isi enough. Kuyibonus. Kusekuthandeni kwabalandeli ukuthi bamenzele okungakanani. Akashodi ngaleyo nto leyo enifuna uKhuzani ayenze over and over again. Uyenzile iminyaka elandelana engena challenge ehambela yedwa. Bebekuphi abantu? Bebevinjwe yini all along? Even if unga-check ama-albums akhe amadala anama-million. Bebekuphi abade computer nabo? Angithi ade ephiwe ama-views, ade ephiwe ama-streams. Yonke into ade ephiwe. Ngiqale nini nikwazi ukuthi ama-monthly listeners abalekile? Ngiqale nini ukwazi lokho? Ngoba sekuyigugu kangaka. There is no need ukuthi uKhuzani achieve lokho. Except if abalandeli beyithandela ukuphusha lokho nabantu abathanda umculo wakhe. Ngeke ngibone abantu mhlambe ntutha ama-donations aba-overworked mase ecasula yilama list bewashare ko TikTok, bewashare ko Facebook, bethi ama-top 10 abantu abalidayo ini washa wacima. Those people where were they before 2020? Bebekuphi? Babevinjwe yini? Yini ayibabambile ukuthi bebe khona qala u-2020? 2021 iningi labo belikuphi? Because belingekho kulo ma-top 10 asebala. Why does it matter? Ushintsha ini lowo monthly listeners? Why nisihlupha ngalo nto leyo? Noma nihamba nomoya nani? So okumele understand thina sohlala silikhuluma liqiniso selikhulumayo. Angeke sivumele ukuthi nina into enikitaza kamnandi nifuna ikitaza wonke umuntu. Ayikho i-competition uKhuzani asekuyo. uKhuzani sana kona umcimbi omuhle kabi lapha na eCarnival City. Celebrate more than 15 years. Unanegcwalisa Spring Picnic inokuba ngoNovember. Unengoma lapha na kwi-top 20 kumhlobo wenene. All those things you don't mention it. For some reason niyasikhohlwa. Nalokho enikuvezayo niveza nje udodi. I-top 10 yani leyo nto leyo. I-top 10 eqeda ukwenzani? Isiza bani? Because inenza ukuthi nifile kahle kube ngathi content ekhona just to stay relevant. Without uKhuzani la kumaskandi vele
akunama-topics, akunalutho, akunama-videos ku-YouTube, akunanto ezokwenziwa ku-TikTok. Manje-ke vumani ukuthi yonke into ingoKhuzana, yonke into engedlamlenze. Uphethe lo mculo uKhuzana, nithanda ningathandi, uyi-benchmark, abantu basikala ngayo. Abantu abaqhawabo bawakala ngoKhuzana ukuthi uKhuzana akekho la, shuthi uma ingenziwe lento-ke hhayi shuthi ku-right. Bekubanga umsindo emalangeni. I-Trace Southern Africa, ipage lapha ku-Facebook, bhalwe ngo-SK, kikiza wonke umuntu. Labhala ngoKhuzana, kwathula ngathi kungena igoli kwi-home team. Kwangathi ihlwele ayibonanga lutho. So ukugula kwenu akunishintshi shathiwa niba nemali, niba right kanjani, kodwa lento yokugula emakhanda engathi awekho kahle iyohlale kunilandela empilweni yonke. Into nje eseniyoyiphilela isikhathi eside engeke ihlukane nani. Noma umuntu engaba ne-channel engakanani enkulu kanjani, kodwa kukhona uqhwili lapho ongahlangana kahle ekhanda. Kuney'ntambo nje eziluza engahlangani ngempela ngoba hayi akuhambi kahle bafethu. Manje-ke okumele nikwazi, angeke size siniyeke, angeke singakhulumi, iyophendulana kanje futhi unews nabanye. Irasta lenu lingayikhanda leyo top 10 leyo engasiyo, ayenzi mehluko. Lowo mbhedo lowo msuzo loyo elizama ukugcwalisela mhlawumbe ukujabulisa nina lokhu niyokhomenta apha ephejini lakhe, because kumele adle, kumele aphile. Angithi wathi uyaphuma kumaskandi uyawuyeka, namshayela indishi kwaphuma i-1500 wabona ukuthi ayi kahle kahle le mali imsiza, wabuya. Kumele enze something ukunenza iy'thutha, lokho enidonsa enitshela izinto enifuna ukuzizwa ukuze lokhu nimnike imali. Ngoba ekhandele top 10 wenzela nina ukuthi lokhu nimphakamisa, lokhu nimzama, lokhu nimholele, lokhu nimfakela ama-gift lapha ku-TikTok, because akukho unyaza kwenza. Nale mali akhokhelwa ngayo ayenele kahle, angeze imfikise apha afuna ukufika khona empilweni. Wakhetha impilo enzimayo ukukhokhela, okubuhlungu lokho. Silokhu sikhona nje siyikhuluma le ndaba, sikuveza ukuthi uKhuzana ka-achievile. Noma kuthiwa niyazama ukucindezela, sikukhuluma lokho. Izodibana nokuzayo isizophendula kanje ku-YouTube. Siyabonga, nisale kahle.